Phela bafethu, ninjani? Ngiyanamukela ohlelweni lethu lanamhlanje lomculo and stuff. Ngiliphathelwe yimi uThuto Tsotetsi, umSuthu waseNquthu, umZulu womSuthu, umSuthu womZulu, Strate Ngibambitsa Two Dope. Namhlanje ohlelweni lethu siniphathele ingoma esihloko sayo sithi Ngizwe by umjidi ekuthiwa Uzwelakhe Zungu, iproducwe uVilani Mfoka Buthelezi. Ingoma lena sizohlaziya into yokuqala, singasho sithi sohlaziya ama-lyrics bese siphinde singene ey'ntweni zesiqi bese siphana nge-score ukuthi thina sicabangani ngayo. So asivele singene kuyona. Ingoma imiqala iqala ngegithari, yabo, idlala nje isiginci bese kuzongena ama-lyrics. Iqala ngayo ubafuzwe lakhe umengene uthi makhosikazi aningibabaziseni, makhosikazi aningibabaziseni, hola abantwana ngibakhulise kanzima mina. So la kusho ukuthi singasho sithi ukhuluma nabanye omama, kusho ukuthi umuntu wesimame or umama mhlampe umzalo we-single parent. Sicabanga sonke mesiphuma elokishini ukuthi it's either ukhuliswe olady uyi-one or lilodwa njalo, or mhlampe bakhona abanye abantu bebeseduze ukubabona abakhuliswa aboma-olady babo bebodwa. So nalana uma-olady kahle kahle ochazayo ukuthi ucela abantu besimama abanye bembabazise ngoba labantwana ubakhulise kanzima. And shuthi sesongena ephathini yesibili lathi bengineka itafula mina nginethwa zemvula mina ngiwa ngivuka, hola abantwana ngibakhulise kanzima mina. So ngenza iphutha mani uthi ubedeka itafula, shuthi lana uma-olady obephanda ngokuthi edayise. Siyazi sonke bakhona omama abathengisa amaswidi ey'koleni mhlampe nasemgwaqeni, yabo. Kusho ukuthi nalana lo mama ubelo nhlobo yomama and manje iy'ngane zakhe sezikhulile and sezenza into akangayithandi, yabo. Manje usefile ukuthi kufanele ekhulume nabanye omama bese ezophinde futhi eyokhuluma nazo iy'ngane zakhe ukuyichazela ukuthi akathandi indlela ezenza ngayo cause zikhombisa ukunga-appreciate mhlampe indlela abakhule ngayo, ngoba imisi iqhubeka ingoma kune-part okuyiyona ngqikithi mhlampe singasho ngokwelimi lestrada nolwesilungu bathi hook, ila ithi khona ngizwe mntanami ngilalele mntanami, bantwana nginikhulise kanzima mina. So la ukhuluma kona kusho ukuthi mhlawumbe usebhekene nayo indodana yakhe or ingane yakhe lapho ukuthi imuzwe ngoba usekhathele le ndlela mhlawumbe yenza ngayo, or ukhathele ulokhu ekhala ephinde futhi eyokhala naso abantwini bangaphandle. Manje usebona ukuthi ngcono evele emqondo umnikazi wendaba emchazele ngendlela aphatheke kabi ngakhona. So ingoma yona yakhuluma kakhulu and ngathi mhlampe singayinikeza ithuba siyilalele sonke. Sesizofika endabeni ye-score. I-score esizoyinikeza yona u-10 out of 10. Basically sizoqala nje ngento yokuqala, i-rhythm. I-rhythm out of iscore sika-5 ithole 5 ngoba ilandela isigqi somaskandi lo esujwayele futhi isasesikhathini samanje ngoba iyalaleleka, iyajwayeleka futhi. Usuyilalela isikhathi eside ugcina usuyazi nanoma iqala nje usuyazi ukuthi iy'nsimbi zengizwe lezi. So ngalokho sizosho sithi sinikeza u-5 out of 5. Hayi, usebenze kakhulu Mfoka Velane la, kakhulu. Bese size entweni futhi enkulu kakhulu okuyi-context noma singathi ama-lyrics or uvuthondaba mhlampe lwengoma. Sizoyinikeza omunye u-5 out of 5 futhi ngenxa yokuthi ikhuluma into ebaluleke kakhulu ngoba ihambiselana nezimo ezikhona yonke indawo okwabo omama bazama ngakho ngokusemandleni ukuthi benzele imindeni yabo, bebekele imindeni yabo etafuleni. Bese futhi mhlampe kuba khona iy'ngane ezingabe zisakhombisa uku-appreciate lokho. So iyasikhumbuza futhi iyasiyala siyintsha noma sabantu ukuthi sihlale njalo sikhumbule imizamo yabazali bethu. So
ijule kakhulu le ngoma, ngathi singanikeza ithuba abafisayo futhi ukuthi beyilalele kahle, ngoba njengoba ngichazile mina ayikho, so bengayikwazi ukuthi beyithole ko-Spotify YouTube Music nako-iTunes. Iphumile impela, iyatholakala khona kuzo zonke nje lezi zinto lezi ekukhulunywa ngolimi obathini isiZulu saphesheya, bathi ama-DSP, ama-digital streaming platforms onke.